Ngiyanizwa. Yona ithanda ukuba nzima, but that's not part of my job description. I'm not here ukuzonikeza lengane yakho i-counseling. No. And then ake ngikhulume nawe papa. Wawubuthi uyayilengisa. Buka manje intamo injani? Buka manje intamo injani? Wawubuthi uyayilengisa. No, you cannot say into kokubana you would want to take your own life. Your own life. Ngenxa yentombazane. Why are you doing that, papa? Khuluma phela. Khuluma nsizwa. Kwenze njani? No, akusiyona i-answer engiyidinga. You cannot say into kokubana ufuna ukuthatha eyakho impilo ngenxa yomuntu. Umuntu njengawo ohamba ngeenyawo njengawo. Why are you doing that? Musu kungimoshela isikhathi. Mawe, ngicela ukuthi no. Ngicela ubone ukuthi wenze njani ngale ngane yakho ne. Mina I am not here ukuzonikeza ingane yakho ilona i-counseling ne. Ningahamba ezinye indawo osonhlala kahle bakhona lengaphandle oma therapy uyabona o therapies ungamhambisa o therapies uyayizwa le nto. So ngicela ukuthi niphumeni nibize nolandelayo. Awufuni? Yekela ngizombiza olandelayo. Olandelayo. Yellow. Ningangidini. Ngena.